Laba abasolwa abatholane Phezulu namaphoyisa kanye nophiko nonogada oluzimele ngaphansi kwaleli bhuloho kulandela ukuthi amaphoyisa elunywe indlebe ngesigameko sokuphanga esenzeke enxanxatheleni yezitolo nalapho bephange khona owesilisa obeyokhipha imali ebhange. Okhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal uthi kube lula ukubamba abasolwa ngoba lokhu kwenzeke ngesikhathi bematasa nomkhankaso wokuqeda ubugebengu kuleli dolobha. When suspects realized that they were cornered, they shot at the police and a shootout ensued. 3 suspects were shot and were fatally wounded. 2 were shot as they attempted to leave the vehicle. Kube nesinye futhi isigameko sokudubula ngasesikhumulweni sezindiza iKing Shaka Ethekwini. Amaphoyisa akhathazekile ngokusabalala kwezibhamo ezingekho emthethweni. Athi asazoyobheka ukuthi ingabe izibhamo ezisetshenziswe abasolwa lapha azithinteki yini kwamanye amacala obugebengu esifundazweni. Ngokwezibalo zobugebengu zakamuva, isifundazwe iKwaZulu-Natal sihamba phambili ngezigameko zokubulala kanye nokudlwengula.